We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngangingazi ukuthi ngishade nenkabi. Ngiyabingelela la ekhaya indaba yami iqala kanjena. Ngiwusisi osekhulile nje impela. Ngokuzalwa ngingowasePhongolo, kodwa ngohambo lwempilo sengihlala eGoli. Sinalo bhuti sahlangana emshadweni. Labantu abebashada kwakubantu esasisebenza nabo. Yena wayesebenza nomakoti, mina ngisebenza nomkhwenyana. Akuphelanga isikhathi eside sijola nalo bhuti wabe engilobola. Sahamba sayosayina eHome Affairs. Saqhubeka isikhathi konke nje kuhamba kahle, siphethene kahle sinomyeni wami. Sobabili-ke emsebenzini yethu sasisebenza ama-shift. Kodwa yena wayenokuhamba ngokomsebenzi ayosebenzela kwamanye ama-province. Kwathi nje sekuphele u4 years sishadile nomyeni wami. Ngelinye ilanga ngavuka ekuseni ngalungisela ukuya emsebenzini. Umyeni wami yena wayengasebenzi ngalolo suku. Ngamshiya endlini elele vele ubethe akazizwa kahle. Ngafika-ke emsebenzini ngasebenza, kwathi ngelunch ngamfonela wangaphenduli ifoni. Ngazitshela ukuthi usalele noma ifoni iku-silence. Lwaqhubeka usuku ngilokhu ngimzama kodwa lutho. Ngisebenza nje ngiyazibuza ukuthi ukhona yini umuntu ongalala kuze kushaye lesikhathi ongakavuki ngisho ukuyochama. Kuthe nje sekusele i-30 minutes ukuthi ngishayise. Wangifonela wangitshela ukuthi uyaxolisa, usasemsebenzini, uhambe sekuphuthuma, wakhohlwa ngisho ukungishiyela ukhiya. Ucela ngihlale kancane emsebenzini aze abuye ukuze ngingafiki ngilinde ngaphandle, nangapha imvula iyanetha. Ngaba nazo izinsolo nokungabaza kodwa ngavuma-ke ukuthi ngizomlinda. Ngahlala ngamlinda, ngabe ngiqhuba isikhathi ngomsebenzi, kwaze kwashaya u8 ebusuku, umuntu lutho ukufona. Nangapha ama-taxi sewangiphelele. Ngavele ngabona ukuthi wenze ngamabomu ngoba uyazi ukuthi angeke ngibe nayo indlela yokufika endlini. Kwathi sekuyoshaya u9 ngabona ukuthi ayikho lento. Ngazama ukucela laba abangena i-night shift emsebenzini ukuthi bangihambise endlini. Bakhala ngokuthi abana petrol. Lapho nami anginamali, ngangino 20 rand nje kuphela wetekisi. Ngoba uNkulunkulu uma sekafuna ukukumbulela, wenza izimangaliso ezingaqondakali. Ngabona ukuthi angiyincenge ngezinyawo lendlela, mhlasimpe ngizothola ulift. Kwangithatha u2 hours ukufika endlini ngoba ngangibuye ngime ngikhosele ezitolo uma seyishaya imvula. Ngapha angigqokile nejezi phela bekushisa mangiphuma endlini ekuseni. Ngithe nje ngisamile egarage ngilinde kume imvula. Ngabona imoto efana nekamyeni wami. Ngasho ngathi noma ngabe kuthiwa izinto ziyafana, imoto yakwami lena. Ngaphakathi wayengahambi yedwa-ke. Wayehamba namanye amadoda. Wathi ubheka isibuko sakhe lesi esiseceleni, amehlo wakhe aqondana nawami. Ngavele ngahlehla kancane ngacasha nge-ATM le bengimeceleni kwayo.
Ngangingafuni ukuthi abe nesiqiniseko sokuthi ubona mina vele. Inhloso yami kwase kuwukubona ukuthi bazokwenzani lana. Ngagudla ngemuva kwe-ATM ngoba ngangingenaso isiqiniseko sokuthi uzoza azobheka yini la ngime khona. Ngangena ngaphakathi egaraji ngilokhu ngibhekile kule moto. Kwaphuma ubhuti omude nje owayehleli ku-passenger seat. Wangena ngaphakathi esitolo. Lwangithi heqe uvalo kwaba ngcono uma sengibona ukuthi akezanga kimi. Wafike wathenga ugwayi nometshisi waphuma. Bahlala-ke u-15 minutes basuka bahamba. Ngasuka-ke nami ngaqonda endlini. La ndleleni ngihamba ngiyazibuza ukuthi ngabe lo muntu bamuthumbile na? Ngibuye ngithi no man, angeke abantu bakuthumbe uphinde futhi uzishayelele niphinde ningene emagaraji nime isikhathi. Phela kunamakhamera emagaraji akekho ongakwazi lokho. La ndleleni sengihamba sakugijima. Ngijahe ukufike ngiconnecte ku-Wi-Fi ngibone imoto ukuthi ihambaphi. Akufiki nje emqondweni wami ukuthi bangaya endlini. Ngoba phela ngazitshela ukuthi lo muntu bekangekho endlini. Mhlambe uzitshela ukuthi ngilenzile iplani lokuthi ngifike endlini. Kanti lutho baya khona straight. Ngithe nje mangizoqhamukela ngakhona, ngayibona imoto ime kude buduze nasendlini. Mangisondela ngabona ukuthi ayinamuntu phakathi. Ngandlula-ke ngaqonda khona. Ngaxakeka ukuthi isango elikhulu lokungena imoto livulwe lonke, kodwa imoto ime ngaphandle. Ngangena-ke ngaqonda ewindini. Lapho ngiyanyonyoba ngiyesaba ngoba angazi kwenzakalani la. Uma kungakhona ongibonayo la ngaphandle, angazi ukuthi kuzokwenzakalani kimi. Phela sekuyangicacela ukuthi kukhulu okwenzakalayo lana. Uma ngipopola-ke ngewindi, ngabona kukhanya amathoshi ugesi ucinyiwe, kunamazwi ahlebayo. Shuthi bebenzela ukudida abantu kube ngathi akukho muntu. Ngangingaboni-ke ukuthi kwenzakalani. Kuthe nje emva kwemizuzu kwathinya amazwi, ngezwa sekukhala ifosholo khona endlini ngathi kuyagujwa. Baqeda-ke ngezwa sekuvuleka umnyango baphuma bahamba. Ngasala-ke ngoba phela yayingekho imoto engingabalandela ngayo. Uma bezophuma la mnyango, ngapopola ngabona ukuthi labantu ngendlela abahamba ngayo bayazana. Akusikuthi lo myeni wami usengozini. Ngahamba ngayocela indawo yokulala kamakhelwane, kodwa ngafike ngangalichazi udaba. Ngavele ngathi umyeni wami ube ne-emergency, ukhohlwe ukungishiyela ukhiye. Ngacela-ke ukuthi bangikhonekthise ku-Wi-Fi. Ngangena-ke ku-tracker ngabheka imoto. Ngayibona ime eduze nedamu. Manje isikhathi esingango-2 hours lapho angilele ngibhekile. Kuthe nje emva kwa-5 minutes sekuphelelo 2 hours wafona umyeni wami. Wathi uyaxolisa ube matasa kakhulu emsebenzini, kodwa useyabuya manje ngikuphi mina. Ngavele ngaluvala ucingo ngoba angazi ukuthi ubuza ngoba uyazi ukuthi
ngimbonile noma ufuna ukungifunda umqondo. Wafona ephindelela ngingalubambi ngaze ngalufaka ku-flight mode ucingo lwami. Kwasa-ke ekuseni ngaya endlini ngamthola ekhona. Wangibuza ukuthi ngifike kanjani, ngathi ngamateksi. Wathi ngilalephi? Ngavele ngavuka ngolaka, ngambuza ukuthi ubelindele ngilale kuphi emva kokuba engizibe ubusuku bonke. Ngamtshela-ke ukuthi ngibone iplani nami njengomuntu omdala onepasi. Ngahamba-ke ngayogeza, ngilungisela ukuya emsebenzini. Lapho uLibele uyangilandela yonke indawo la ngiya khona. Lapho ngiyambona ukuthi akafuni ngingene ekamelweni lezivakashi. Angithi yilapho labe bagubha khona ebusuku. Ngaze ngaqeda-ke ukulungisa, wathi ucela ukungikhapha, ngavele nganqaba. Wangilinda-ke ngahamba, naye wasala ehamba. Ngabona ku-tracker ukuthi usehambile endlini. Ngasuka emsebenzini ngoba ngase ngifikile ngaphindela endlini. Ngangena ngaqonda ngqo kule kamelo lezivakashi. Ngafike ngabona ukuthi uMata, ukhaphethi, ugudluziwe futhi ubukeka une-dust. Kwavele kwangicacela-ke ukuthi kukhona okushaya amanzi lana. Ngasusa-ke lo khaphethi ngazithela phezu koplastiki oboshwe ngocingo. Ngazitshela ukuthi ngiyawuvula angeke phela ngihlale nento engingayazi endlini. Uma ngivula lo plastiki, kwakunento egoqiwe kaningi ngama-newspaper. Ngalanda umese ngibona ngathi izandla ziyangibambezela. Uma ngifika-ke endabeni enkulu, ngathola izibhamu ezinkulu nezincane nemali egcwele u-ink. Kwavele kwangicacela-ke ukuthi lo muntu uyinkabi, uyabulala futhi ubamba nezimoto zemali. Futhi kubukeka ngathi uyena umphathi walabo guluva, ngoba nakho phela lezinto zigcitshwe kwami. Into engibonisile ukuthi uphinde abe yinkabi ukuthi lezi bhamu zonke zazinamastika abhalwe amagama wabantu. Okusho ukuthi zibhalelwe ukwazi ukuthi isibhamu ngasinye sibulale ubani nobani. Akugcinanga lapho, kwakunezimpahla ezahlukahlukene ezifakwe kuplastiki. Kukhona nobucwebe khona lapho. Futhi ngathi kwakubulawa abantu abanemali. Yazi kwakungathi kudlala imovie ekhanda lami. Kubuya yonke imicabango yokuthi kusho lo muntu makathi uya emsebenzini ebusuku, kwesinye isikhathi ahambe amalanga ubesuke eyobulala abantu. Sonke lesikhathi ngithi ngihlezi nomuntu ongithandayo, kanti ngihlezi nesilwane, uSathane uqobo lwakhe. Into engayikhala ngalolu yasuku angiyazi nami. Ngaziqoqa-ke lezinto ngazibuyisela ngendlela ebekungayo. Ngaqede ngaqonda ngqo emaphoyiseni. Ngafike ngalundlala-ke lonke udaba lwami. Ngabese ngiyawacela amaphoyisa ukuthi ngoba siya endlini, ngicela ukuhamba namaphoyisa angagcokile i-uniform, futhi singahambi ngemoto ebonakalayo ukuthi eyamaphoyisa, ngoba kuyacaca ukuthi lo muntu uyingozi. Angisathembi mhlambe nekhaya lethu lihlezi ligadiwe.
Nangempela-ke sahamba-ke namaphoyisa saya kwami ayothatha ubufakazi. Aqede ashona emsebenzini wakhe, bangamthola kusho ubesayoqedela phela amadili wabo walento bebayenza ebusuku. Nakhona emsebenzini wakhe awashongo ukuthi amaphoyisa, afike nje kwabangathi bafuna umuntu abamaziyo. Angishiya-ke endlini amaphoyisa athi uma nje engena ngibathinte ngocingo. Angazi-ke ukuthi yini eyangilibalisa umqondo ngendaba ye-tracker. Phela ukuthi ngitshele amaphoyisa ukuthi ngiyakwazi ukubona imoto yakhe ku-tracker. Ukuthi nje ikhanda lase liphithene kakhulu, kwakukuningi okwenzeka ekhanda lami. Ngabisela kahle-ke ukhaphethi kwabangathi awukaze uvulwe. Wabuya nje ntambama sekuqala ukuba mnyama. Ungena ungithola ngizigoqe esofeni, ngenza ngathi konke kuhamba kahle. Umyeni wami-ke bengimazi ukuthi uma engena endlini, into yokuqala ebekayenza ukugeza. Nangalelo langa-ke wenza njalo. Ngathi nje sengimuzwa ukuthi uvulele amanzi, ngabe sengiyaphuma ngiyofonela amaphoyisa ngaphandle. Akuphelanga isikhathi esingakanani abe afika amaphoyisa, amthola esageza, alinda ngaphandle. Waqeda ukugeza weza kimi. Angithi lezi dididi zamaphoyisa zema ngaphandle, zizitshela ukuthi lo muntu akakababoni. Kanti ugalakajana kade amtshelile amabhande wakhe. Wangibuza ukuthi ngihlanganisani namaphoyisa. Ngathi ngiyaphika, washo eyithela impama. Amaphoyisa angena nezicabha ngoba sengimemeza. Kwaliwa-ke engafuni ukuboshwa ngapha ebhizi engithuka, asho kona ukuthi ngimbophisa ngoba ngifuna ukudla lo muzi. Ngakhumbula-ke nokuthi ngiwatshele amaphoyisa ngendaba yokuthi izolo ebusuku imoto yakhe ibonakale ime ngasedamini u2 hours wonke. Kwahanjwa-ke kwayiwa kulelo damu. Uma kufikwa lapha, kwathiwa asikhombe lesigebengu ukuthi besizokwenzani lana. Wathula-ke wanqaba ukukhuluma. Kwafonelwa amaphoyisa wezinja. Afika nezinja, zahogela zaqonda indawo nje eyayibekwe itshe ngaphezulu. Ezinye zahogela enye indawo eyayithe ukuqhela nje kancane, nakhona kwakubekiswe ngelitshe. Kwasuswa-ke amatshe lawo kwagujwa. Kwaphuma izidumbu zabantu. Into eyaxaka zazingenamakhanda zonke. Kwakukhona ngisho nosibonayo ukuthi sisase-fresh. Kusho yilesi bebasigciba izolo ebusuku ngenkathi imoto ipakelana. Kwakukhona nebhodlela lemayonnaise elalinegazi nenhliziyo nemithi ngaphakathi kwalo. Kwasukwa-ke lapho kwayogujwa kulenye indawo. Lapho-ke kwatholakala khona amakhanda walezidumbu. Waboshwa kanjalo-ke umyeni wami. Wakhipha nabangani bakhe abathathu. Ngoba-ke sonke siyawazi umthetho wasemzansi. Ababili baphuma ngebheli. Ngoba ngathi bebasabasha eqenjini, so bebangabandakanyeki ezintweni eziningi. Hey, ungabothi umuntu uyamazi.
We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.